South Africa. Le video le angigezile ngiphuthuma kakhulu ngiyavuka nje manje. Ngifika ama comment khona usisothi Nkosi yami ngicela ukuthola nomonjena. Sizufuna umuntu onje ukala nathi. Hawu sikwaziwe. Hawu. Hayi wow. Hayi. TikTok and yeah. I first no matter how mad, what is your right? Alright, guys. I can't speak right. Alright, some guitar. We are Lemakaya, we can sing a song. I want to that's a kaya nagubo. You're alright. Ngizange nazuzu. Ngizange sengizale number. Yakho. Kuba nongeza yabisikithi. Kumntana ngele number. Wakumlathi hawu. Uyamazi umuntu. Hawu wayithomba. Hawu uyafeka. Mayibo neda sithi kwankulu sithomba yaso. Isikhomba lethomba kancane. Yini sebankulu? Ngizathuthi mina. Kadeleli kanje. Wasikukene. Wemangza engjani ma engihlala ngikhuluma phi amazwi afana manje nobuso buyafana ma hayi be iyafa wethi into njalo ma efonini undange mothi usizo manje liyafana fana akasho ngoba usuhlala lana eDubai yebo awu sabuthi ndobusuda abafana bangezana insizwa zingehla awuqondeni umaqonda uthi Sibela ngicela ugibele kanje moto yangimoto le-challenge oyizamayo izokulungela kanje ilayishile kanje uwe Tibela ugibele nje kanje ilayisha kanje Kato kanuza ngabonto isibhato sala ekhaya kaSebhisi yakasasa. Hamba la, hamba, wala.
Abafana bangezana insizwa zingenta ngibone i-challenge kufakwe ikhavela ne-abita phansi phezulu kwengqwaba yenkomo ngathi bathaba insizwa ingeda ngathi hayi afana sekuzima kakhulu ke manje hayi le challenge yona ngomajazi izohamba nesagini eceleni ngoba khona njengoba ngithema umuntu angaphekiwe nje othe ngangaphekiwe amandla samangenayo yabo bazothi abafana bayakwenza ngabantu angaphekiwe ngoba phela abafana bangezona insizwa zingenta yabo bona kuyona imidlatshwa leyo senza ivideo umuntu eqalele ezamela yabo wala ayabafowethu ngiphuzela indle ekhaya hayi inkinga le uthuru wami wavuka yabona isiphepho mawusakha indlu kwangafika isiphepho umoya lo wamthanda namanje leyo muntu ungayifaki sengibhodo wa usangenzeka uma ungafika isiphepho umoya lo uyithola indawo ongena le ndlu ngayakha 2016 ngayiroof bengazi ukuthi iyavuka hayi ngizawusho iroof abafana abangeza awu Yeah, qual é que nice thing is it? I'm for one more, I'm for this. Bora!